uthi kungizwe ngicheme noKhuzani kodwa mina ngathi ngiphila noKhuzani. Oh yeah. Angihlulwa ukuzwa ingoma yomunye umculo ukuthi mnandi noma ngabe uyimbangi ngokomculo. Uyimbangi kaKhuzani noma uyini. Uma imnandi nje ingoma isuka imnandi. Kuyenzekani mhlawumbe uKhuzani kungamzwa kahle kwesinye sezikhathi ukuthi ayilana ngathi hayi Ingomeni ezu5 ngeke zibe mnandi zonke. Imvelo angithi la sikhuluma iqiniso noma imuphi umculo engomeni ezo5 azibe imnandi zonke noma mina ngizokhetha ezo4 noma ngikhetha ezo3 noma ngikhetha ezo2 i-reality leyo. Oh yes, i-reality leyo angeke nje mina ngivuke sekuthiwa hey ngithe uSK angimfuni noma uSK ungachaza kakhulu ubhuti omdala lekho iphutha bengibuza nje ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ungabe ukuthi ungayijustify kakhulu. No ayikufanele ngikuchaze ngoba bengivese nginakho angichazi mhlonishwa ngoba sekuwo ngiphushele lapha. Kuyacaca ukuthi hayi nonke kule podcast nizobuya nje abantu abachemile nje abantu abangayazi abayenzayo. Umyeza oyi-co-host kangizwe la kwiBhinca Nation engaphansi kwe-Mark G Podcast and Network idlala ngo3 njalo lesithathu. Manje ubuza nje umbuzo oshiphile nje. So methi kuyenzekani ubuye ungazizwe ingoma. Umbuzo onjani lo? Iyona question ongayibuza le nto le. Iyona inkinga ke lezi zinto ngama social media. Uma ulapha ku social media beyokuncoma abantu izinto ozenzayo. Uyawubone ngathi ngempela abakutshela yona iyona. Kukwenzeka ukuthi ugood etopic ethize. So usubona engathi usumpethe. Kanti no, awusiyena umpethe. Kunama question unnecessary yabona. Ubona le question le iyaxabanisa. Utrick umuntu ufuna ukufaka umuntu kwi-position ethize. Ukwaphendula lapho xa mxekele ungezwe embelesele ethena inkosi uMaskandi ubani. Wasathi uyachaza yena ukuthi yena uKhuzani akamthathi njengenkosi uMaskandi kodwa abalandi bakhe bamthatha njalo. Yena umthatha njengomuntu amkhonzile aphila naye nana umuntu awudlala umculo wakhe. Bak-editha ke lokho ndlela bak-editha ngayo. So uma sesibona omyeza bezokhuluma kanje nabo ukhombisa ukuthi lo moya usuyamngena. Usumqaqele lo moya lo ukubuza emsangano. Vele kumyenza omunye wabantu okwaliwa nabo kwaguqa isikhathi eside. Siyakhumbula nje umhla wa1 belo nanje isikhathi eside. Nakho kuhlonisa unyaka iChozi FM ingoma ethi umjolo ayebhizi umyeza edela uKhuzani. Akumanzi ke uma sibona umyeza ekhuluma kanjeni inyama endala iyavuka phela ogqokweni kodwa asisho lutho bedlulosisa nje umbone kwe. Nisahle ngane zakwethu.